Ngiyanibingelela nonke egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyanamukela ku-channel Isikhathi Sezwe, la sikhulisana, sifundisana, silekelelana khona ngezwi leNkosi. Lungisa inhliziyo yakho namhlanje ngoba sizokhuluma ngokuphupha uthola izinto zakho ebezilahlekile. Kodwa ngicela siqale ngomkhuleko. Baba, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga ngalolu suku. Siyabonga ukuthi uyakhuluma nathi nangamaphupho. Namuhla njengoba sikufunda ngaleli phupho, sicela usiphe ukuqonda, ukuhlakanipha nokwahluka. Thuba akulahlekela, injabulo, ukuthula, ubudlelwane, impumelelo, umshado owawuntshontshiwe. Khumbula, uNkulunkulu unguNkulunkulu obuyiselayo. UJoel 2:25 lapha eBhayibhelini uthi, ngiyonibuyisela iminyaka edliwe izikhonyane. So leli vesi liyasicacisela ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukubuyisa lokhu okwakulahlekile, mhlampe kwesinye isikhathi ngenxa yobudedengu bethu nalokhu okwantshontshwa kithi. So uNkulunkulu uyakwazi ukuthi aphinde asibuyisele. Number 2, leli phupho lingakhuluma ngokuthola i-direction. Kwesinye isikhathi kusho ukuthola i-direction empilweni if uvuka naleli phupho. Mhlampe kule season okuyo udidekile ngesinqumo okumele usithathe, noma mhlampe isinyathelo esilandelayo. Futhi kungakhombisa ukuthi ukukhanya nokuqonda sekuseduze empilweni yakho. Phela iZaga 3:5-6 usifundisa ngokuthemba uJehova ngoba yena uyakuqondisa izindlela zethu. Lisho njalo lithi uma simthemba ngenhliziyo yethu yonke, yena uyakuqondisa uhambo lwethu. So leli phupho lingakusiza noma lingakubonisa noma lingakulekelela ukuzokunika i-direction uNkulunkulu asuke afune uhambe ngayo. Number 3, kungaba uphawu lwempendulo yomkhuleko. Ukuthola impumelelo obuse uyilinde isikhathi eside. So ukuthola lelo phupho langaba uphawu lokuthi kuzobuyela impumelelo yakho obusukade uyikhulekela isikhathi eside. Ukuvuleka kweminyango noma isidingo obukhala ngaso njalo kuJehova. Leli phupho lingakukhuthaza ukuthi uqhubeke uthandaze futhi ungapheli amandla. So leli phupho leli lingasebenza ukukukhombisa ukuthi imikhuleko yakho iyazwakala noma libe impendulo yemkhuleko oyenzayo. Qaphela, lingangasho ukuthi kuzokwenzeka manje, kodwa liletha isayini yokuthi umthandazo wakho uyazwakala noma umthandazo wakho ufinyelele kuNkulunkulu. So nje if usemkhulekweni kunezinto zakho oyikhulekelayo and then bese uvuka naleli phupho, it's a sign yokuthi imikhuleko yakho iyazwala. So leli phupho lingafika futhi as a sign impendulo yomkhuleko wakho. Number 4, lingasho ubuwena bakho. Kwesinye isikhathi sidlula ezikhathini ezinzima empilweni size silahlekelwe ukuzethemba nomuzwa wokuthi singobani. Kungenzeka ukuthi lizokubikela ukuthi uyabuya ekubeni umuntu
uNkulunkulu ayekudale ukuthi ube wuye. uNkulunkulu ufuna ukubuyisela ubuwena ngokuphelele. So leli phupho futhi komunye lingasho lokho ukuthi lizokuchazela noma lizoku-indicate-ela ukuthi uNkulunkulu uzobuyisela ubuwena ngenxa yobude bendlela nobude lohambo lwempilo usuze walahlekelwa ubuwena. Number 5, bheka ukuthi yini le oyitholile. So kubalulekile ukuthi makade uphupha uqaphele ama-details abalulekile ephosheni, njengakho nje ukuthi ngenkathi uthola yini le ubukade uyithola kulelo phupho lakho. Uma kade ubuthola imali, kungakhuluma ngamathuba, izinsiza noma umcebo wakho owawuntshontshiwe. Uma ephusheni ubukade uthola iy'cathulo, lokho kungasho uhambo lwempilo noma i-direction. Uma uthola izingubo zakho noma izimpahla zakho, ubuwena noma isimo sakho sempilo. If uthola ifoni, kusho ukuxhumana, ubudlelwane noma umyalezo othile. Imininingwane yephupho ibalulekile futhi ikwenza ukwazi ukuqonda ngephupho. Ingakho ngithi ama-details ephupho iwona abalulekile because iwona akulekelelayo ukuze uzokwazi uku-understand-a iphupho lakho, ngoba njengoba kade ngishilo ukuthi iphupho alinayo iminingi eyodwa efanayo kithina sonke. Kuya ngokuthi ukiphi isizini yempilo noma uphila mpiloni ngaleso sikhathi. Number 6, ungaphuthumi ukwenza izinqumo. Lokho-ke kubaluleke kakhulu. Noma iphupho lingaba nomyalezo obalulekile, kodwa ungasheshi wenze izinqumo ezinkulu ngenxa yephupho nje kuphela. Hlola konke ngomthandazo, ngezwi likaNkulunkulu nangokuhlakanipha. uJohane wokuqala chapter 4 verse 1 uthi, ningakholwa yiyo yonke imimoya, kodwa hlolani imimoya. So kubalulekile noma ngabe iphupho livela kuye uNkulunkulu, kodwa buyela kuye ngomkhuleko uyohlola ukuthi livela kuye yini, ukuze uzokunikeza ne-clear understanding ngalelo phupho. Ungasheshi uthathe izinqumo ngenxa yephupho nje kuphela ungakaze uhlale phansi noNkulunkulu ukhuleke. Ngakho-ke bazalwane, ukuphupha uthola izinto zakho ebezilahlekile kungahunyushwa ngezindlela ezahlukene. Kungakhuluma ngokubuyiselwa, ukuthola i-direction, ukuphendulwa komthandazo noma ukubuyiselwa kwengxenye ethile yempilo yakho ebilahlekile. Okubalulekile ukuthi singagxili kuphela ephusheni, kodwa sifune ukuqondiswa nguNkulunkulu kukho konke. Amen. Asikhuleke. Baba, egameni lendodana yakho uJesu Kristu, siyabonga kakhulu ukusifundisa namhlanje. Uma kukhona okuthile okulahlekile empilweni zethu, siyakhuleka ukuthi usibuyisele ngokwentando yakho. Siphe ukuhlakanipha ukuze siqonde kahle amaphupho futhi angasidukisi. Sisize sihambe ngokukholwa, sethemba wena, ngegama lendodana yakho uJesu Kristu. Amen. Ngiyabonga kakhulu ngokubukela le video. Uma le video ikusizile, ngicela ulike, usubscribe if awukaka-subscribe usemusha kule channel. Siyakwamukela, sicela usubscribe. Sicela bese ushare le video nabanye abangasizakala kuyo. Inkosi yomusa inibusise kakhulu. Amen.